Ngibingelele ngiphinde futhi nginamukele la kuNqombothi Media TV 18. Ngicela uma ukuthi uyafilela ikhasi, ngicela wenze okufanele ngicofa usubscribe, ulike bese uphinde udlulise ukuphawula lapha ku-comment section. Ey'ndabeni ey'ngenayo ngezithi ugcine egwetshiwe owesifazane owashisa indoda nge-acid ezama ukuyibulala. Lezi ndaba-ke zahlukumeza abantu abaningi eNingizimu Afrika, kanti-ke namhlanje inkantolo isikhiphile isinqumo sokuthi iyamgweba lo owesifazane, imgweba iminyaka ewu-10 ebhadla ejele ngecala lokushisa uPhakamani Sibiya nge-acid. Njengoba nawe ngane zakwethu uyibonela la esithombeni ukuthi insizwa uPhakamani yalimala kanjani, ilimazwa yilo owesifazane ola phakathi nendawo ofake isifonyo. Ngane zakwethu yilezo iy'ndaba ey'ngenayo, kanti-ke ngakuthokozela ukuzwa ukuphawula kwakho lapha ku-comment section. Uphinde futhi ungakhohlwa ukucofoza usubscribe, ulike, uphinde ushare le post. Siyabonga.